Ngishilo ukuthi nje. Awu, ukhuluma kakhulu na okuthule phela. Okungiyeke nje ngikhulume ngekhuluma yami. Ngisho sesingena ekhaya. Ngihlangana Khuluma. Awuyiphathe kahle bakithi. Awu, Ubhalwe futhi akukhulunywa. Ngathi Awuyiphathe. ngingaboni namabhodi e-COVID nje. Cha phela kodwa uzotha nje emzini. Awu awungiyeke mina umzini wamasiko. Ah, Akade ukhale Anakho nakho nje ngizothile bakithi kade Phathe kuthini. kahle-ke. Oh. Njengomphilo oganile. Hawu, sizongiphoxa phambi kamama. Uyamazi umqondisi? Angicela uyiphathe kahle ukuthi Mandlovu. Uyamazi umqondisi? Magatsheni ziphathe kahle bakithi. Ngase ngithoba kangaka ngincengela. Hawu, Hayi, bakithi. Lungile. Ah, ngake ngayithwesa. Ngizathula wakwathwesa Ngake ini. ngayithwesa umthwalo osindayo. Uzawaphinda lamazwi akho nangabe sibuyele eGoli. Hawu, Uzawaphinda, bakithi, awuthule. ngizaxolela. Ngizaxolela kwamanje uzawaphinda lamazwi akho. Kodwa simomondiya sami. Awume mana simomondiya wathi unendlu nozabhazabha wendlu iphi indlu? Kusekhaya phela. Cha, yeke. Enganatsi enganga ingangawe. Buka nje ishe imhlophe njengawe. Iphi Hlabathi kanyoko, zolwandle. iphi kanyoko. Khohle kamama. Awuyiphathe kahle nawe umhloniphe phela. Oh. Uzothi Nginika noma u100 rand uzothi ngizothula. ngiphethe thula bakithi. Ngizothula, ngizothula ngipha noma 100 rand. Vala umlomo bakithi, vala umlomo bakithi. Awu. Nani nekhadi liphathe okungcono. Angifuni ikhadi, ngifuna cash nje. Nawu. Sambe kahle Mandlovu. Buya benyatha sambe mama. Kahle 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 Mandlovu kahle Mandlovu. Ungaqholi esitulweni endlini kukhona umameza. Hlala phansi. Kukhona endlu. Umamezala wakho phela hlala phansi. Umamezala wami. Hlala phansi Mandlovu. Kodwa endlini ethu nje sihlala sobabili. Sisuke sisobabili sokunamakhuluma umamezala hlala phansi. U100 rand ke lo. Khululeka Mandlovu konke kuzoba ngokwahlala phansi Mandlovu. Awu, Phambi kamama pho. Hawu ngaze ngayidlala. Sawubona ma. Yebo, Unjani mama? Hawu, gcwabe. yebo, Sengibuyile ekhaya. yebo. Ngihamba nangu umakoti wamama. Uyisaphi le ngane incane kangaka? Umakoti wamama. Ingane ngabe ingayi esikoleni le ngane. Uyena makoti wempela ke lo mama engiganile ongiganile impela nje. Lo ngibuka enhlanhla zamehlo. Mandlovu. Funa ngibuka obhozo nato ma. Oh, Oh, hayi sengizabuka kona. Ngizaqina obhozweni impela nje. Kahle Mandlovu phela umama lohlonipha phela. 100 rand nakho lokho. Nkosi yami. Mama ungamnaki nje. Uyena nkosikazi wami lo. Hey, uyazi ngikhumbula ubaba wakho mina esangeshela mina. Wameshela inyanga engaki lona? Mama ungasamnakeli ukuthi kwashileka Hey, kathi nasezintombi. Eh kodwa mama. Ngithi uyobuya ngomgqibelo. Namanje awushintshi. Sami. Hey. Ngithi ngabe ngiyaquma sherisa masiko. Ngabe ngiyaquma sherisa masiko. Seyimobeni, seyimobeni sobuya ngomgqibelo. We ma, Bakithi. into safa sizintombi thina. Angi. Nami ngithatha abantu ingane zale emkhukhwini. Kodwa mama umakoti wami phela ngabusa amagama akhe ayalumela. Angifuni, Uthe angifuni. uthe ngihlala emkhukhwini. Angifuni nje. Mandlovu, Mandlovu. Angifuni. Hlonipha umama phela. Angifuni. Ngifuna umqondisi wami ahlale. Hawu ngiyakuthanda ngane yami. Ha, gatsheni uya kwenyathi sobuluka ngiyakuthanda mama. Ayi bese nibahle senincuma kangaka. Mandlovu fihla phela. Ngiyakuthanda mama. Awu, ngiyakuthanda ntozane yami. Mama uyena makoti wami ke lona ke engimthathayo Ngiyabonga, mama. ngiyabonga nomgxili bakithi. Awu bakithi. Uyena ozokotiza la egcekeni la kwakho nje. Yebo, yebo. Mandlovu uyena mawami ke lo. Lehlele ngitshela Uyaxoza ngane yami, uyaxoza ngane yami. Awu bakithi ngiyakuthanda mfethu. Fihla phela susu. Beka phansi. Beka phansi. Ngiyaxolisa. Uphinde uthi eh ngihlala emkhukhwini. Kahle phela. Izatholana. Salukazi ndini. Ontanga yakho bafile bale emathuneni. Uma wami nje wonke lo. Awazi nokubhaka Kodwa Mandlovu. Ngizose kuyincela kodwa ngincoma nkosasiphalaphala sami hlabathi zolwandle. Wazwangilaya wetalo. Angizange angizange ma. La ngithanda kabi wena. Ngithanda kabi. Gatsheni. Ngiyakuthanda ma. Wazi impela uzwakho umuzwa la ekhaya. Njalo. Yebo ma. Uzokuphatha kahle uma wami. Ngicabanga wena ngikuphatha kahle nawe nawe umphathe kahle bakithi. Nawe nje umqondisi umqondisi. Lolu udlame lakho nalo nkosi yami hlonipha phela umama bakithi. Hey ngafa. Sazotholana.